Sikhuluma nge-growth mentality, umqondo wani wokukhula. Sikhuluma ngani bazalwane? Growth mentality. I think every local church fanele libe nendlela elicabanga ngayo uma uNkulunkulu ezolisebenzisa. uNkulunkulu nanoma kuthiwa angasiphi grace engakanani, but uma ingqondo zethu zingaguquliwe zacabanga ngendlela ethile, we will always be limited by traditions, we will always be limited by our past experiences, or be limited by the environment esikuyona. So from time to time as the church, we need to challenge ourselves in terms of growth. In fact, not only as a church, in your marriage, in your relationships, in your business, in whatever you do, for those abasesikoleni, you must have a growth mentality. Umqondo wokukhula wokuthi by next year this time ngizobe ngingekho nje. By next year this time ngizobe ngingcono kakhulu. Now, sifunda ke indaba kaJesu andisi izinkwa nofish. Ubuwazi ukuthi ukondliwa kwabantu abantu babe baningi aqali kwiNew Testament, kuqala kwiOld Testament. Mawufunda lapha ku 2 Kings chapter number 4 verse number 42 ya verse number 3 lithi Bible, the sons of the prophet ayehlele endlini eyodwa. Omunye wabo wathi ake ngihambe ngiyokha imfino ngibone ukuthi yini engabaphekela yona eyisobho. Lithi Bible wayele sapheka ethe usezobanika wabona ukuthi ufake no poison ebhodweni. Before abanike wakhala wathi cishe ngafida abantu poison. Ngoba uma khona indlala abantu bangadla ngisho poison.